uthanda ibhiya naye yamthanda cause akayisweli unokulala emathaveni kwi-626 uyupetrol umuva flex amuve slow azakhot ngemonza phansi akwenzekala le yedwa uyelo bond zonke ziyamlift akana-type akana-age akana-size umunemoto usika ikhekhe aphula ikola shishilize ngayo phansi ufresh akawo kade aqala nokuncane kumbiza mntwana baningi asebemazi futhi baningi abamfisayo iy'ntombi ezimzondayo cause amasoka ayamthanda entomama bangamfuni cause zonke amadoda bayamfuna akanendaba nenkinsela ufuna okhuza chama ibhi akanendaba nehhotela uqoka isikebhe esikweva ikesi angeke umshela kasheleki ukutshela ukuthi ifaka 2 qeda bambeka mnandi akuthinte ngisho emanonini wayifaka leyo 2 isizophindiza lenye 2 ngolimi usezokhotha nendlebe akhothe nedolo ngenkoma kubambise ngezandla inkaba lapho uzozwa kuzula ikhanda umtsinsula ujuluku underbenda jikudaka zokushiya ukhathele ulokhile nemali usiqedile akuqoqela i-wallet ne-cellphone akugcinele ekhikhini imali emabeleni lapho yazi ungena ilobishini ufake elokishini baningi abalele ipontshini abasemashitini kube khona abasemaselini lento kade iqala inkinga kawe ngathi uyathekopha qala emncane kopa wakhula waflex okwekopha nontangabe emkopa engenankinga kuhle kwekhebule ehambela phezulu edingakalo kwentambo kagesi egqoka isiqebhezana okagesi konke kusisha on uNozipho mntanami hayi akulungi okay yazi le ndaba iqala la kahle kahle eish yeah base bethi ne-80 lokho kwamkhipha esikila eli ekhishwa istepfather ingakhaza qoba ukuhamba ehlala elale mbethi ngubu bebonga zephuphe eshawa isikuni mawuhlala kwi-backroom ungamshiya uzomthola after school noma umshaya kazondi inqaba nje mpuma ungamxoshanga bambona abazali bazomxosha beyone yonke lento bashaye nendoda bemthuke bembize ngamagama uzophumeze nyeze isole ethathe beke ekhala lempila kayithandi but inkinga ukuthi isihogo yikhaya unokulindi out yakhe kuze kuhle ilindile ipaki be-excuse indoda imgabha qale phansi aqome indoda umisamshela uyanqena ukuyibekela isitofu sakhe indoda kwansi yamqoma uyayivala gcine ehlala kubo indoda sanda kuqoma akayivala ulale emapayipini Wathi ngifakaze nami phela uNozipho ngiyamazi okay lalela uNozipho uyangixaka hawu ngambona ngada nobaba uNdaba futhi akamdethi uMasako uhamba nalezi ezinephepha ngathi ibhasi la mahala amadoda yamgibela ihlala skima nenkinsela qiqiqi usefuna uphasta ayilo sisu uyayiphoxa yazi lahle ubesonto manje senqanywa amarof siwumphakathi uyasdina sesicabanga nokuthi amadoda yawagulisa nekhekhe uyalisikisa kuphela nje mawuzomlalisa yazi last week ubeshaw siubanjwe dining room elele nobaba umthethe uNozipho Fana Bhengu uboshwa phinda phuma ugxoshwa phinda vuka ujayivaza kilo phenduke neskate mzuza kaphentile qatha vele and akana stress lokhu nje jayivile